Sekuphinde kwabanjalo. Mother of all Maskandi Festival. Sidudelana kanje kuleli sonto. Khumbula iTop 30 izomenyezela ngezi-15 March esemesa izinhlamvu ezimbili eziqondaniswe negama lomculi wakho ku-49979. I-SMS ibiza u-150. Kunemigomo nemibandela. Amathikithi atholakala. General entry 150, computer ticket nakwa-Ticket Pro. Right, nansi-ke list iphumile ukuthi-ke iy'namba ihamba kanjani. Zikanje, number 1 limit usena 46,000 amavoti nangaphezulu. Number 2 Menzi 30,000 nangaphezulu. Solwazi 20,000. Number 4 amawele kamachawe 8,000. 5 Nkosamagcoma 5,000. Ulaxaba 5,000. Sminoff 3,800. Kuhambe number 9 Tumahle 3,100. 11 Qalindaba DSD number 13 2,800. Amavikela Mbuso number 15 Ufuna Mqumeni Gadle Feze Mnyama. Umagang number 19 it's 2,366. Cevuzile number 21 2,277. Kuhambe Obahupho number 24 Mkholekela 25. Usikweletu number 26 ngo-1,251 votes. Ujeba Zimnike number 28 ngo-761. Ufalabo uku-34 ngo-539. So kuyadisappointa ukubona into enjalo. Umdumazi 512 number 36. Umjolisi number 38 ngo-320 323. Umjolisi uyibambe ekugcineni uMroza 186 number 39 Mafikizolo 206. Yibo-ke laba abantu laba-ke amavoti abo ahamba kanje. Sithi kwaveza abonakale kahle akanjena. So yabonakala ukuthi ulimit uhamba phambili uganqaza phambili ngamavoti. iTop 30 izomenyezela ngazo-ke izi-15 zika-March. Iy'nombolo zime kanje. Abantu abaqhubeka befaka amavoti bevotela abaculi abafisa ukubabona bengena kwi-Top 30. Kusavotela i-Top 30 njengamanje. Akabe siyona i-final product. Abantu bebe aware ukuthi i-Top 30 le ezoqualify ukungena lapha. Then after that bese kuvotelwa-ke umuntu ozowina. Umcimbi uzoba nge-5 ka-April 2025 kulonyaka eThekwini.